Yasazi isichitho sedlozi. Angisazi kodwa ngiyasifila nje ukuthi sinjani. Awazi wena, yabona idlozi melithi liyachitha. Iyachitheka okwangempela. Not everybody ekufanele ukuthi umchithele igazi. Not everybody ekumele uthathe igazi neempawu zenkukhu ufake laphana ngoba iyona indlela wafundiswa ngayo. Every time uthwasa ethe ngene ekhaya uqale ngokusaba because ubekuvele kudlule usobaba. Vele mina ngihamba nabo. Okay. Vele kudlula usobaba uyawazi. Ngisathi ngizobuza igama ke mina ke kodwa inini eningayisike nibize ngegama. Uyinyoka? Yes. Oh, ehlala kuphi khona esikoleni? Uthini mkhulu basho wasuthi indaba engaka? Ngingancane. Hayi mkhulu ke. Yawubeka kahle. Sinibingelele sinamukela ohlelweni lethu le-Echo Point TV esilibiza ngokuthi The Call. Lo bingelelayo ke uXolani Mfowambatha uShando Ndaba ezithi umthiki Sontshikazi uShoti uMantenda esinqomo sodidle uMandlibana Gwatshoza Igcololo umdidi wakhe uDakelo Ucatsho mbukelo Echo Point TV sicela ungakhohlwa nje ukucofoza lapha ezansi usubscribe nokucomment nokulike uyazi ukuthi kusibeka kumapha amathuba lokho. Angihambe ngedwa ke namhlanje futhi sengifikile qathatha e-studio njengentombi zoqhetha kodwa ke namhlanje ngithe ukuhluka ngiphethe umkhulu uRabha okuyena naye uthe akafike ezothi fahla azobe kuvula lakhe noma asilethele isinkwa sendlebe. Ngizothatha ithuba ukuthi intambo ngiyibhekiseka nguye ke akwazi ukuthi asitshele ukuthi yini la kasiphathele yona namhlanje. Mkhulu thokoza sawubona sakubingelela. Thokozani. Ngithemba ukuthi niyaphila nabalaleli bayaphila. Igama ugogo uRabha. Yebo. Ugogo uRabha. Ngokwe ID Desiree McDonald. Ngisuka endaweni ekuthiwa isePortshepstone South Coast KZN ngokuhlala ngila eGoli. Yebo. Ngiwumakhosi ngiwumthandazi sengiphusha 8 years manje ngihamba lendlela. So ngithe nama ngike ngifike ke ngizophendula imibuzo ngizofaka lami kancane. Yebo. Thokoza mkhulu ameni kulondawo. Njengoba mkhulu uzivezela kancane ngesihlobo ukuthi umthandazi futhi kakhulukazi umlaphi. Ake sithi nje mhlawumbe ke sivele singene udabeni singabe support samaseko ngoba ngiyabazi abantu bayithanda indaba ezimnandi. Ugogo uRabha mina ngithe uRabha hlezi besho njalo uRabha. Okay ngiyaxolisa kakhulu kubheda bengixolele nabadala. Thokoza gogo. Sengena ke odabeni ke kakhulukazi ke esilizele elibalekile mhlawumbe ke la ku-Echo Point TV. Mhlambe mkhulu uRabha kafushane nje mongathi fahla qala before singene odabeni esize ngalo usinike nje isithombe sokuthi kambe ubani wena kahle ubani lesikhuluma naye singaze sikujaje ngenye indlela kanti ungenye indlela so ngcono masizwa ngawo ukuthi wena ubani uqhamukaphi ubizo lakho lolokilo walithola kanjani inhlanhla engaka. Hayi inhlanhla hayi kona kuyinhlanhla ukwazi ukuphilisa. Isiphiwo ekwabanzima ukuthi ngiyamkele ngoba njengoba nizwa igama lami my name is Desiree McDonald. The daughter of Terence McDonald and Kathy kodwa uma waye umuntu wakaMadiba. So uma ngathatha ubizo la malume ngaqala I think beku 2012 ila kwabanzima khona kubonakalisa ukuthi khona into ekhona ngokumoya. Ngathola indodakazi yami yokuqala ngo2013 kwaba ukuthi sesiyahamba ke siyohlola siyobheka nobaba wakhe ngaleso sikhathi ukubona ukuthi kwenzakalani. Ngathola ukuthi ngiwumuntu okufanele ukuthi ayothwasa. Ngabaleka ngazo zombili. Ngathola undodakazi wesibili. Ubalekela. Hawu into ongayazi. Bengingayazi like ukukhula kwami ayikho into besiyenze ekhaya ngokwesintu. Uma wayishadile so amasiko akaMadiba ebesele eEastern Cape kaMadiba. Kube ukuthi akukho mina engikwaziyo bese ngasikhulumi nesizulu. Isizulu ngize ngasifunda in grade 10. Sekuphoqa ke manje ngoba kuthiwa hayibo sis
wamnyama ke ngebala but you ukhuluma differently Yeah. which was a form of bullying but ke iyona yangiphoqa ukuthi ngifunde ukukhuluma isiZulu ngithethe isiXhosa but isiXhosa ndisithethe kakuhle. Yeah, okay. Kwaba ukuthi ngathola undodakazi wesibili 2016 ngabona ngeingane ezigula mina ke umuntu okwaziyo ngabona futhi ukuthi nabantu abadala memo ufuna ukuthi ngilalele thinta ingane zami. Okay. Mawufuna ubona ulaka thinta ingane zami. So ukugula kwabo bebegula belokwane begula nje bese besaziwa nasisibhedlela. Bakithi. Size vumelana with umkhwenyana wami at the time, my now ex-husband, ukuthi angeke ngibaleke unomphela ngoba phela manje sekugule ingane. Ngaqala engolweni. Abayaziyo engolweni mawusozofika ngaseHarding. Mawudlulile South Coast. Ngathwasa khona ngithwasa amakhosi ngikhuphula amakhosi. Kuqale ekhaya ngokuthi kaboma bazama ukuyehlisa. Khona lento abantu abayenzayo ukwehlisa yokuzama ukwehlisa idlozi. Bangidlisa igobongo kwaba ukuthi bazama ukwehlisa idlozi. Bathi beliphothula the Sunday. Kwaba ngena ngizombiza ngohlanya ngoba ebeuhlanya vele wangena uhlanya wazonginika ivalo ze drink. Kwashiwo ukuthi ensicwela uplastic weza kumina akangazi ngisekhaya kaboma weza kumina wazonginika le ivalo. Kwaba ukuthi ubaba lo obekade engiphothulisa igobongo lokwehlisa idlozi wathi hayi abavumanga sekwenziwe imisebenzi sekwenziwe izinto. That's why ngihleze ngisho ebantwini ukuthi fine ngiya understand mekuyingane ekufanele ukuthi lehliselwe idlozi licelwe ukuthi ingane sicela ukuthi aqede at least esikolweni yes kube ukuthi aqhubeke nendlela hayi kwisalukwazi bese sifana nami bese nginabani I think 28 29 approaching date impela. Yeah, so kwaba ukuthi ke akuvumi. Literally a month later bese ngisephehlweni ngathwasa ngakhuphula amakhosi ngaqeda. Lolu hlanya olulethe ivalo zisho ukuthini lezi ivalo zika drink? Inhlolo for me. Okay. Yeah. Okay. Hayi sihlola ngendlela ehlukahlukene. Ngiyazi la eGoli amathambi wona ahamba phambili. But uyakwazi ukuhlola ngamanzi, uhlole ngamakhandlela. Ziningi indlela zokuhlola vele. Uhlole ngokulalela nje kuphela ulalela umoya. Nakhona lokho kuhlolwa nangesibuko. Ziningi. And mina kwaba into eningi ngoba kwaba yimina oqala wathatha ubizo ekhaya. Okay. Anti bami bonke babaleke. So ukuyithatha kwami lento kwavele kwaba ngathi wonke umuntu unamathela kumina. So zaba ziningi izinto esekufanele ngibhekene nazo. So khona into obufuna ukuyibuza bhuti? Yebo bengifuna ukubuza lana lo bhuti lona wakulethela ivalo wawungamazi na akakwazi just waqhamuka nje ukuhlala. Ngene egcekeni weza straight futhi ku round. Ukutshengisa khona ngokuzimpawu zokuthi thatha lento noma uthanda thatha lento noma uzitshela ukuthi angeke uzuyithi okusalayo sikufuna la. Okay. So ke ngakwenza ngaphothula la ngiphothula khona, and this is why I always say ukuthi le ndlela ayiqondanga. Okay. So angeke kube ukuthi uhambe uyothwasa uzitshela ukuthi sengiqedile akuqedwa la. Okay. Nami ngishona ngibheke ku 10 years but ngisafunda. I still consider myself ingane. Yeah. Noma ngabe ingakanani knowledge enginayo but ngisayingane ngoba kuningi umuntu ekusafanele ukuthi akufunde. Yeah. Yeah. Kwaba ukuthi sengiqedile sengiphothulile kujatshuliwe ukuthi hayi she's done. Kwaqhamuka okunye. Bangishonisa phi? Bangishonisa ePhelandaba ngaseMangozi. Okay. Baba engamazi angaze ngimbone mhlamba abanye bayamazi ubizwa ngoShumi lamakati. Umakhelwane kaGodo lo washona. Ungiyabona umkhulu Godo. Yebo. Bangisa kuyena uMthembu. Okay.
ngafika ngihamba naye umkhwenyana wami safika impela ngisakhumbula indlela ihlahla yabona when you have a dream and enye into leyo abantu ekufanele ukuthi bayazi ukuthi kubalekile ukulinda ukuthi abantu abadala bakukhombise ukuthi fanele uyephi. Okay. Ngoba mawuzojomba because wena unayo patience uzomosha izinto eziningi. Angaze ngiye kamhlaba yalingana. Bengiqala safika samthola washo naye ukuthi kade ngilindile. Okay. Hayi bhuti month ngenhlanhla mina I was lucky enough to have a support structure. Yes. My family was supportive. My dad didn't understand, but he was still supportive. My ex-husband was very supportive. Angeke kube ukuthi ushadela ikhaladi lakho next thing usugijima enyakatho sekumele athwase seyakushiya nezingane kumele uhlale wedwa ubone ukuthi wenza njani. Ngafika khona kaMthembu ngangeniswa ngathwasa lapho mind you ngishiswa ilanga eseduze naseMozambique lapha yani ushiswa ilanga bengine dread bathatha iskera kahle bayisusa bangenza impithi lapha idolo liyaphela yonke into yayiguqela nje ukuthwasa akukho lula. And for umuntu ofana nami it was one of the hardest things I ever had to do empilweni. Okay. But naku ngadlula. Ngalesi sikhathi kancane nje phephisa ngalesi sikhathi wawusebenza noma usafunda noma ngisebenza yakukhipha emsebenzini lento. Ngangisebenza and yazi ukuthi indlela abantu abadala basebenza ngayo I was in agriculture. Okay. Lesikhathi bengithwasa bayenza yaba yi-sick leave. Ba understand ukuthi khona into nje ekufanele ngihambe ngiyoyenza. Okay. Kodwa la ngibuya khona emsebenzini ngihlele officeini kwafika lento eshoyo ukuthi uzohlala 2 years la. Bese uyaphuma. But wami mengithi kuwena 2 years wafika kwaqala kwaba ukuthi I've been working in this place for what I think it was 6 years. Sengikhohlwa icode yongena eofficeini. Sekuvele kube blank. Ngayibhala phansi kwaba ukuthi okay uclever. Next thing eyalandela kwaba ukuthi mekumele ngiye ema meetingini ngiyazela. Ama colleague agijima nama coffee agije ubuthongo umuntu obaziyo ubuthongo babantu abadala you can't run away from it. It's like kusuke kufanele ulale kube khona imiyalezo oyitholayo. Kwadlula lokho ngaqhubeka ngaba nenkani ngoba ngiyasaba ukuthi ngizophila kanjani mengiphuma la. Yep. Ngoba ngithi every month you know you're getting your salary. Yes. Eyokulandela bangixabanisa nabantu. Okay. Ila ngavuma khona ke ngafaka immediate resignation ngiyakhumbula ngisend email I think it was just after COVID calmed down. It was 2021. Ngaphuma futhi. But into that I'm grateful for ukungikhombisa futhi ukulalela kwami is ukuthi angikaze ngilambe ingane zami azikaze zilambe. Ngiyasebenza ngiyabaphilisa abantu impilo yaqhubeka. Yeah. Ngoba ngeke idlozi thokoza. Yeah, impilo yaqhubeka. So but yeah, that's basically uGapu in a nutshell. Ukusebenza kwami ngisebenza ngawo ngiyahlola ngawo amathambo ngihlola ngamakhandlela ngiyahlola futhi ngokulalela ngiyakwazi ukuthi ngilalele ngisawumuntu omelo yabelozi umuntu owaziyo ke leyo kwayileyo ndlela inzima. So njengoba ngisho ukuthi kuvele kwaba kuningi kwaedeka futhi nokuba umthandazi kwavela amajazi kwavela iphika kwaba ukuthi kumele ngiunderstand into engiyithandayo ngobungoma nokuthwasa is ukufundisa abantu. Kuyakwehlisa. Okay. Ukwazi ukuba humble in a very different way. Ukuthi umuntu ukwazi ukusiza umuntu from all walks of life. Ikona engikuthandayo. Phandle kwalokho kuyakhathaza. Inkinga zabantu ziningi. Kuningi okwenzakalayo ngokumoya. Kuningi esikubonayo thina sizama ukulala kube busy ebusuku. Yep. But nakhona ibona abasinikeza amandla ukuthi sikwazi ukuthi sidlule siqhubeke ngendlela. But basically that is uGapu in a nutshell. Okay.
So manje izingane zakho ngoba ngiyakuzwa uthathinta abantwana ukuthi abalambi bakhona bayaphila ba right bona akuzange kuba affect ukuthatha kwakhe isinqumo sokumukela ubizo lakho. Azange baku-affect but ngiyazi ukuthi nabo le ndlela bazoyihamba. Why uyazi ukuthi bazoyihamba kusho ukuthi umoya usukutshelile noma mhlambe khona izimpawu ezibona izenzakala kimi. Umoya ungitshelile nabantu ngoba ngithi uyazi ukuthi asizilaphi. Nabantu bashilo. Khona ofana nami uma wayehleze ngibiza ngozihlaba zihlangane ngoba nginakho kokubili. Khona oyedwa onakho kokubili kube khona oyedwa onokuba umthandazi. Okay. Manje njengogogo nje noma mkhulu oGabu usukhuluma kamnandi kangaka isiZulu sesiqondile kodwa uthi hey awusazi kahle 100%. Kanti lento le yobizo yenza njani? Ubizo kahle kahle lokulayini wamaZulu kanti kahle kahle ngoba the most abantu abaningi vele uma bethatha ubizo bawela ngapha esiZulwini. Kanti akwenzeki ukuthi ungenwe umuntu wakini mhlawumbe umXhosa kancane ngibone sangoma somXhosa noma umuntu vele athi ngithathe amagama futhi kakhulukazi khona omshaza suze khona ogudla amatshe njengoba namanje usho ukuthi bambiza bani umntwana lo uzothatha ubizo lakho bathi bani uthi ubani lo omncane lo uthi uzothatha ubizo uthi uma wakho wathi wambiza ngobani Imini uzihlaba zihlangane. Uzihlaba zihlangane uyazi isiZulu esihle kodwa uthi isiZulu into oyaze manje kanti umngoma buyisintuni kahle kahle Yabona noma umuntu uyabona umuntu mekhuphula idlozi angakukhulumela nolimi langaphandle ongalazi. Okay. Akwazi ukuthi abalalela abantu abadala eze ukuthi bathini akhulume ngolimi labo. Especially mekuwukuthi njengomuntu angifembi. Angifuni ukuthi ngakhetha ukungafembi inkinga ngokufemba udonsa umoya lapha. Kuyakhathaza. But ugogo lo uGabu engathatha kuyena umsebenzi. Waye ugogo kamkhulu. Yes, waye ugogo kamkhulu ozala uma wami. Wayesuka eLesotho. Uyacabanga ke ukuthi mina ngihlanganiswa yini nabantu baseLesotho. But yeah, sengila. But when it comes to ingane okwami ukubacelela nje ukuthi bakwazi ukuqhubeka nesikole and ukuthi ngiphile nami ngibakhombisa ukuthi ayikho into etheni la kule ndlela. Because I think another thing is thina sakhula sisabiza ngoma. Yeah. Usabiza ngoma. Abanye abantu baze basho kumina ukuthi isangoma esinjani esiclean okanye esikwazi ukuthinthina esikwazi ukwenza kanje. Oqala nje it's been years. If bongahlangana nami ngalesa sikhathi bozosho ukuthi ayinasi isangoma. Kube ukuthi isiphandla sihamba la khona nesimqaleni khona emadolweni amaqakala kube kunzima but ngakwenza ngadlula bangixolela ukuthi hayi sowudlulile. Ingakho ngihleze ngiwatshela amathwasana ukuthi nala uzodlula. Ngoba as much as kunzima manje amadola ayaphela awulali ngoba isangoma silali. Uvuke ekseni ulala ebusuku. Uthola most you can get is 3 hours. Kanti ke phela mkhulu waphelela lapho loshunu ukuthi izangoma zicobe uyibomvu uyalaza ngithi ibomvu. Waphelela lapho loshunu ngoba thina sasangoma ukuthi sicobe ibomvu simnyama sibi siyanikezela nje. Nina kodwa senibahle ninenzipho nibahle nje kanti waphelela lapho loshunu wakudala. Sifuna lo yashunu thina. Nikufuna ngoba kunjani? Liyasho niyazi wawuba nethemba noma ungena endumbeni esangoma ukuthi ayi lesi sibi kanje ayisongilapha ke lesi nomuntu wasuyasebenza uzowenza umsebenzi uzowenza lo omubi kanje omnyama ufana nemithi yakhe lemnyama nje manje hey nina senihamba ngaloshunu lo hey umkhulu wangithwasisa mina ayisuke eSwatini bonke kusho ukuthi isangoma lesa eclean nje insizwa nje eclean kanti imdala I think umkhulu I'm sure manje uselanda u60. Yeah. If akakadluli.
but ke le oyishoyo vele iyona futhi yakwenza ukuthi kube nzima for people to accept ubizo lwabo. Yeah. And then with you not accepting ubizo lwakho umosha generations to come. Kube khona izinto kumele ke manje thina siyafika sesiyazilungisa. And uqinisile. Yebo. Yabona ke mina mawungibona sengisebenza ngekusho ukuthi it's the same person. Ngoba ngeke singasadlalwa ke. Hayi but inyawo zingcolile yonke into angisenandaba inwele zifasiwe mezifasiwe if zikhona inzipha zikho. Kusho ukuthi kunalapho oba khona ulokhu nje. Because I'm able to be Desiree. But at the same time ngiugogo. Kahle. Yes. Okay, ayicase ngiyayiqonda ngoba ayiphela iyadida. Uyabona nje nami noma ngihamba emgaqweni ngiyobona nje intombi nje ngijaye. Wathi ngishela. Labo mina abaqhumise nobuhlalo. Kodwa into eyenzeka engasike ngikutshela yona khona omunye ubhudi I think before kuzalwe le intombazane endala besihambile siye eThekwini siyofuna ubhuti ohlola ngesibuko. Okay. Sathi sifike endaweni sasho ukuthi sifuna usibanibane sangena there's a bottle store there. Sangena lapho sakhuluma nomunye ubhuti. Lo bhuti normal fana na engafaka ngalutho futhi wathi hayi usayombisa. La simlinde khona eminyango sekuqhamuka yena esebhinqibhayi. Lo muntu uhlola nangesibuko. Okay. Yazi ukuthi ukuthatha into engakanani ukuthi uhlole ngesibuko. Hayi wangena washo futhi ukuthi yazi ngelinye ilanga nizonqunywa abantu. Ngoba nihamba nifuna umuntu eningamazi. Hayi sathi singena esigodlweni wathi engibheka. Washo futhi wathi uzazothwasa wena. Futhi uzofana nami noma uqhamuka abantu ngeke babone ukuthi uyisangoma. But into ozoyiphatha iyona ezoveza ukuthi hayi umakhosi. So then mina kwaba ukuthi ubuhlalo bodi bekugcwele like mengasike ngikhombisa isithombe kugcwele ubuhlalo 7 lines ubuhlalo everywhere emadolweni on my everywhere literally everywhere kwaba ukuthi ke sebeyaqala bayaqhumisa ukuhamba kweminyaka. Okay. Kwaba ukuthi about 2-3 years ago kwaqhamuka umkhulu owakadlamini. Hayibo section noma section ubaba akekho umuntu okwazi ukungitshela ngalomkhulu. Kanti khona uanti kaMaye ngimaziyo seShepstone. Kaya ke ngambuza ngaleli khehle. Wathi yo wangichazela ngaye but uyafana nami unenkani. Okay. Ngishilo mina okuyena ukuthi ngiyacela bandla ukuthi ningikhombise ukuthi yini ekufanele ngiyenze sengihlala emzini yabantu ×2. Nginamathwasa nifuna ngihambe ngiyohlala emzini womuntu futhi ngiqale phansi ngenza uchamako. Ngiyacela bandla ukuthi nithole enye indlela. So useyaqala uyasho ukuthi fanele ngenzeni ukuthi kube njani ukuthini. Uyabona ukuthi le ndlela ayipheli lokho eqhubekile. Ayipheli. Manje ngoba omunye uthi yabona nje khona omunye usisi namkhulu owathi kimi ngangiclose naye kakhulu cha sasingathandani kodwa ngangiclose nje sibuye sikhulume kodwa mkhulu musunghleka yazi uzozala ingane nje musukuhleka usazozala hayi ngaliki ukobe lapho hayi sengiqedile mina manje kushuthi mkhulu lo sisi lo uthi lo muntu kahle kushuthi wengasuye umlaphi. Lo sisi lokho umuntu nje normal njengami kodwa kuhamba isikhathi awunanga umuntu useyathwasa usiyabonza yonke into ambuza ngathi manje dadewethu wasefika la uthi usube kanje kanti kwenzakalana phela wona ngiyakwazi nje wathi hayi lento isifikile and bayibonile nangempela futhi wathwasa kahle futhi wayephehlweni waphuma ngase ngibuza ngomkhwenyana lo akanayo ngoba benombaba wengane uthi manje idlozi ngoba ngeke ngizwe kuthiwe liyamphikisa umuntu ongasuye wedlozi. Wathi hayi vele kuzoba nomehluko and idlozi malithi alimfuni ngizomshiya kodwa malithi ayuyena alright ngizoqhubeka naye. Ayi ngezwe mina ngiphatheka kabi ngomfowethu ngoba phela bengimazi vele mina umfowethu. Manje ngifuna ukucompare naku ukuthi njengoba nginalo information ngiyazi nawe kukwenzile noma wena kuyiphazamisanga irelationship yakho nomuntu wakho ade unaye before uye phehlweni waqhubeka naye futhi after usuthatha ubizo lakho. Oh myeni wami. Sahlukana. Hawu bakithi. Nalokho
as much as bekukhona ezinye izinto within the relationship but also ugogo bese efuna imfanelo zakhe wangazitholi wayikhahlela yonke leyo nto ngoba in his mind yena saqala ukuzwana 2008 so yena wazitholela ikhaladi lakhe elingena stress kwafika lento kwaba ukuthi it's a bit of a shock ebe supportive yena ayikho into angayenzanga nesigodlo ngoba ngesikhathi ngiphuma enyakatho bathi angeke ngikwazi ukuthi ngisebenzele at our house eMarket okay kwaphoqa ukuthi aye emakhaya ayokwakha isigodlo wakwenza izinto bekufanele azikhiphe wakwenza kwaba ukuthi kwaba khona ukuphazamiseka somewhere okay but iqiniso lelo ukuthi bayalikhahlela bayiqede futhi kahle yeah nayo usibali ngenze ukuthi wakhahlelwa yili dlozi noma mhlambe kwaba isikhathi sasesiphelile angifuni ukukhona mina I feel like some people are only empilweni yakho for a certain chapter abaqedi incwadi yeah so it could be ukuthi his chapter was up okanye kuukuthi abantu abadala bengasafuni ndawonye because there were other aspects that affected our relationship kusukela ekuqaleni ezamoya so it kind of made it a bit difficult but at the same time saphusha azange kufane sahlala 13 years kwakuphatha kanjani wena ukuthi mase kufika ubizo lakho lokuhlukanisa nento yakho ade uyithanda ngalo ndlela kwaba easy noma kwaba nzima kwaba nzima angisho kanjalo kwaba nzima but into abantu abadala is funny because iyakwazi ukuthi even the feelings that you're supposed to feel as umuntu yep iwacishe kube ukuthi manje into oyazi ukuthi impilo kumele iqhubeke angisho ukuthi ngiyajaja noma ngithatha uhlangothi lwethu thina abantu besilisa kanjani kodwa khona la ngibona khona ngathi ayibalance angikwazi ukuthi ngibe ngithandane nawe mama isikhathi bese futhi ngijike obizweni lakho noma kwi decision yakho oyithatha ngokushintsha impilo ngibe supportive futhi nginezingane futhi nawe and ngikubona kuyi future wife yami bese kufika idlozi yakho lifike lithi mina wife uyibona already wife home affairs wife bese kufika nje uyidlozi elizothi angihlukana nami hayi gogo ngeke hayi bafowethu ngeke angizozwa ngama comment uthi bathini ibhlungu kodwa lento and ngisafuna ke sithi angazi noma ngokuqala noma uzobo isibili noma isithathu kodwa ke sithi kuyidingida lena mhlawumbe ke sithi kuyiqonda bafowethu wena mkhulu fanele ukugoloze makufika idlozi elithi ihlukana nami ugoloza uthi ngeke ngihlukane nawe from faka nje bese kuvaleka izinto sekuba uyazi ukuthi into abantu hleze bekhuluma ngezichitho yasazi isichitho sedlozi angisazi kodwa ngiyasifila nje ukuthi sinjani awazweni yabona idlozi melithi liyachitheka okwangempela and noma ungageza ugqume uthinthini akukho kuzokusiza ngoba kusuke kufanele kwenziwe ngalendlela ekwenziwa ngayo ngino auntie mina omzala kama osethekwini omdala ever since ngaba ingane ngimazi besimbiza ngothwasa kodwa igama lakhe uNomgoli naye she's been through the same whereby it's very rare ukuthi sangoma sibe in a stable relationship because at the same time kuba khona understanding engabikho when it comes to nina abantu besilisa khona umuntu ozothi okay fine njengoba usho ukuthi mongaske uthi ungibona emgwaqweni ushelele ukuthi ngibona intombi but so yathola ke manje ukuthi ngilo umuntu engiwuyena ziningi izinto that come into your mind as a man from imithi engiyisebenzisayo indlela engisebenza ngayo ukudliswa ukuboshwa ukuthinthini ziningi izinto enizicabangayo and the second your mind starts racing kuba difficult ukuthi ucommit to this and it's very important uyabona abantu abahlupheka ngempela umuntu osuke ethandana nomuntu onamakhehla okay ngoba sizoba amadoda so2 endlela eish
and inkuze impilo ayihlali sibane sodwa never so ukuthi uncenge wehlise lamakhehla kuba khona imfanelo zabe kufanele ukuthi uzihambise umuntu wamoya uyakhungwa ukumkhunga futhi doesn't mean ukuthi uhambe uyothenga inkomo khona lento engihleze ngizwa abantu bethi mawuzothandana nesangoma every time uzoyibona kumele uphathe inkukhu nana ayikho leyo nto nami ngazi kanjalo why you bringing your chicken nami nje ngazi kanjalo ukuthi nje njalo nje mina kumele ngihlakale la ufuna ngikhiphe ngikhunge ngiphahle into ebalekile ukuthi umuntu wakho lo ahambe yena ayogeza azihlambulule because when it comes to we'll speak on the intimacy side of it because that's usually why besho ukuthi ifanele ukuthi bakhiphe inkukhu nani mina mengihlanganisa amakhamba ami okanye iwasho zami ngigeze ngihlambulule ngazi ukuthi angingene esigodlweni okanye angiye emanzini ngale that day because I'm cleansing that's where the cleansing comes in ngokubaleka ngokuthi ugcina abantu bakho beclean it gets easier if asithi manje sesindawonye for a year or two and uyabona wena ukuthi hayi yabo la ngikhona la ngiyakhona ila umkhunga khona umuntu but if kususela the first 6 months uyabona ukuthi umfazi wami lo ukuthi ungabikho chuku ungabikho ukuxabana back and forth mele umkhunga ukukhunga ukuthenga nje for me let me speak for myself because abanye bakhungwa mhlambe bakhungwa ngendle it would be I Gordons ibuy nemali khanje kuyo emanzini sifike sigeze siphahle ngikhulume ngisho ukuthi nangu sibanibani unilethela ukuthi inhlelo zakhe ngempilo yami ukuthi and that's what kills a lot of men because you need to be honest you have to be straightforward khona umngani wami uvusa amazulu Kelebokhile has been with her husband for years and she's been through the mill like it's been a hectic journey for yena naye manje ubuya kamhlaba yalingana eyoqedela izinto zamkhulu if I tell you ukuthi ubaba wakwakhe was by her side from the time that I met her, I think I've known her 6 years manje eseceleni kwakhe right through ekufanele akwenze uyakwenza ngoba ethanda umfazi wakhe efuna ukubona beya phambili yabo manje asikho isibusiso angasithola ubhuti when it comes to work when it comes to him being able to provide for his family indlela bamvulele ngayo why because abeneqiniso ukuthi unkosikazi wami lo uma wengane zami whatever she goes through I'm going through nina nifuna ukujomba and lento yokuthi futhi uzohlangana nami ngokucansi ngiumakhosi uhambe kusasa uya kumbali next day uya kusibanibani next day uyabuya futhi uza kumina then awazi ukuthi why unamabhadi kahle qinisile gogo lapho yabo so mawungazoba nalo iqiniso ungalisukela isangoma isangoma sifuna umuntu ozoba neqiniso ungabi nalo mawungenalo nje ungalisukeli uzoyenza uzongiloya no kungaphazamiseka izinto zakhe eziningi kuyadependa futhi ukuthi idlozi lakhe inhloboni njengoba wena bawuthi kumina ngihleli before siqale ukuthi ngibukeka ngathi nginolaka nginalo kodwa uyakhona ukucontrola sengimdala angisho ukuthi sengimdala edlozini angilibeka kanjalo ngiyezwa ukuthi igwebu leli mele liphakama mele ngihambe ngiyophalaza otherwise ziqhuma ibhomu futhi ngapha wena uyingozi ngoba phela wena gogo uyikhaladi ngapha futhi uyisangoma yabona nje leli dlozi wenzosidubula sasibosha amakhaladi nkosiyami yazi ukuthi amakhaladi guys it finishes me every time but I think kodwa ngenhlanhla because it's khulele with my mom and dad ekhaya uma wayengenjalo kodwa ngizwa kuthiwa mkhulu nina amakhaladi ngishana ngayo yonke into eseduze kwakho iTV uyayithatha ungishaya ngayo iglass yonke into kanti yini kahle nisha manishi angaze anginala ulaka lami is not that bad but yabona mekuukuthi kudlulile isikhathi angiphalazanga uzubone noma ngiphalaza ukuthi kuphuma igwebu straight kahle bese emva kwalokho ngiyehla bese jura ngiyakhumbula ephehlweni enyakatho abekho big on ukuphalaza
bayagquma kakhulu so ngesikhathi I was there ngize ngamtshela umkhulu ukuthi ngicela nje ukuthi angihlanganise lento yokuphalaza cause ngiyeza ukuthi manje yonke into iyangicika eish ahlala uma uthandana nomuntu onjengesango manje ngathi ungahlala udakiwe nje ezinye izinto uvela ungayiboni hlala udakiwe isiminofu nje yazi uthi nje wasatha lapha esigodlweni ngisithatha lapha esigodlweni mina ngaphethe utshwala besakho ayangifune inkinga ngidla ingane yami eyayenza leyo nto hayi wena athathe agcwalise ngamanzi ha ayisigebeni ngoba mathwasa ayinkozi hayi usevuthiwe ngoba mathwasa Nkosi yami and manje vele isiminofu masosifaka amanzi ngeke uzubone ukuthi nje mina ngiloko nengiphahla because isiminofu neviceroy ehlala for 4 minutes isiminofu neviceroy and angiziphuzi angisona lesangoma seBlack Label nani angazi if ngaba nenhlanhla noma kwaba njani yes ngiyaphuza but into engayicela mina ke idlozi lami ngiyakhuluma nalo kubalekile futhi ukuthi ukwazi ukucela abantu bakini ukuthi ekuqaleni vele isnef bengisifaka la okay wafika ugogo ebusuku wangivula umlomo wafaka kwaba ukuthi mina ngisanenhlanhla nginomakhulu bathi yini lokho konje upilomba ngesizulu upilomba la ngaphansi isnef ukuthi sifakwe la akubhlungu ukufaka isnef lapho omkhulu bodi ngisaya lapho hayi awuthi ngilalele kube ukuthi umakhulu angigayele emakhaya ukajala umakhulu wami angayela umanqodi ayingilethele into engaka hayi ngizongena phezulu kwayo ngike la if I tell you ukuthi my skin would actually peel but kube ukuthi ngisayifuna like I still need it in my system until I got to a point where I think it was probably a year or two but hayi ngeke ngicela ningixolele phela manje sengikwenzile mina ngibhema isnef nogwayi ngadlula kuwona kube ukuthi I would have the taste of cigarettes in my mouth and smell cigarettes asho umkhulu ukuthi fanele ngibheme ukuthi leyo nto iphele ilunzima lo bizo ngabhema snif ngaphuma ngaba kusona into engasizakala kuyona utshwala azange ngiphuze ngaleyo ndlela kwaye ubhiya angikwazi ngiyona lento ukuthi izangoma stout Black Label ziyabuhlaba nje impela no ngaba nenhlanhla lapho into ongangithola kuyona ke ijin kodwa iji ugoloka ijin njenge Gordons kanje Gordons futhi ayilezi ezinye ngiyazibona lezi zibiza Gordons ne Old Back and ngivuke ekseni ngingaqeda ibhodlela mekusukile kumele kube ukuthi ifunwa ayibona ngiqeda ibhodlela ungibona futhi ngiphuma ngomnyango ungasho ungazi uzitshela ukuthi bengiphuza amanzi manje mali kufikela siphuza sonke sigazathile kusho ukuthi wena nje hayi ngeke singenaphi thina endaweni zakho awusabona nje ugogo lokeyile kanti kuyiidlozi nje ibhodlela liyaphela liyehla but usamile lo muntu udakwa and usamile nje awudakwa futhi shuka kahle lolo bezo lolu lifunwa ngathi maselifikile alikhethi ukuthi lifunani into oyifunayo uzoyenza ayilempilo ibhlungu ngeke mkhulu ayingeke and melifikile ingakho ngithi ingane ehliselwa idlozi ukuthi uyalicelela ukuthi aliqeda isikole ubale futhi wenze sure ukuthi uyambala no tertiary because we want educated subjects not just high school udlulele bese emva kwalokho ke kodwa at the same time you exposing ingane yakho to izinto zamasiko because I get a lot of people abahlolayo ukuthi umuntu useyabona ukuthi khona la ngingahambi kahle khona and mengithola ukuthi awukazi uhlole ayikho into ngiqale ngikubuze ukuthi le ofuna uyivula uzoyimela yini yebo because I need you to have support because ungathola ukuthi emsamo khona ugogo owayithakatha strong kumele kuqalwe lapha yana ukuthi izinto zakho zilunge ngoba angithi yonke into ihamba ngomsamo so if kube ukuthi bekhona obegibela umshanelo okanye isinko okanye ikabishi ebusuku lo msamo ungcolile fanele qala lo msamo qala before and people like to make it as though it's just it's basic if ngiyakuthatha ngikusemanzini uzohlambululeka bese ke wena uyabuya uthi but gogo bowuthe kanti nama ngihlolanga kahle ngabona ukuthi inkinga isuka angithi ngifuna imali
Kashesha. Angithi uzongikhokhela kuyashesha zokusemanzini uzokhokha sihambe siyolungisa bese mase ungifonela ngisayingiyeni Eish. enye into ebuhlungu le yenziwa izangoma Uyayibona. and ibuhlungu Ibhlungu ngempela because umuntu uza especially here in Joburg. I've only been a goal for 3 years, but I've had a lot of people that will come to me and say ukuthi uSpanman wathatha imali engaka ungathatha u10,000 ukuthi ususisichitho ufune negusha ngaphezulu kube ukuthi lo muntu isichitho sisamphethe Ish. Imali ningi kodwa futhi lo muntu lenkinga ayikapheli. and then bayabasaba bafuna ukubuyela back umuntu ayofuna imali yakho Kusho baba gwajisa kusho. hayi but uyabona ke leyo nje isuka ingekho right mina if kuukuthi sigejile la if there's one thing when it comes to spirituality there's a plan A, a B, a C, a D ngiyaqhubeka nje you able ukuthi inkinga uzofike but the thing is awukwazi ukucela inkomo eyodwa kabili mele usebenze phezulu kwaleyo uyithathile because kahle kahle inkinga oyilungisanga inkinga oyilungisanga so awukwazi ukuthi ubuye futhi umuntu umphinde ngenkomo yasesigodlweni kube ukuthi le oyithathile ayikho yeah kodwa futhi kakhulukazi mkhulu uyabona leso simo mina ngeke nga interview abanye ezinye inyanga ngaphambili khona lenyanga ade lokho iqinisekisa ukuthi uyabona inyanga egadwayo enama bodyguard aphathi ibhame egate but hayi kumele uyabona nje labantu abanashwayo nisabe lo nyanga ngoba ikahle kahle yibo laba iningi labo abagcina beqola abantu ukhona yedwa njalo there was a time where I wasn't patient with ubizo lwami sahamba saya again afikwa khona angeke ngidescribe because if ngidescribe abantu bazoyazi ukuthi ngikhuluma ngobani yafikwa khona wathi kumina kumele ukuthi idlozi lami ligezwe kuzoba u12,000 ngifike nembuzi lapho ngiye lapho ngingafuni mina ukuya lapho ngoba phela ekhaya bayasho ukuthi ayibo sakhipha imali manje wahamba wayothwasa kwathuleka and ngiyathuleka esigodlweni mina kwathuleka lo 2 years bebewushila ukuthi fanele ngizophuma emsebenzini bekuthulekile angeni ba imithi ingawanani ke ngoba bengiyimba phela enyakatho sure mawumukiswa nemithi yakho nezikhali zakho osukuzitholile lapha imithi expire imithi kuya depend ukuthi uyibeka kanjani and if iyomile ngoba iyakhunta phela yabona iyakhunta so thina into esifundisiwe ile ukuthi imithi uyayigaya bese ustrain ibe fine lapho kayihlala isikhathi iyakwazi ukuhlala okay but obvious ngesikhathi ngiqala ukusebenza eminye ngayikhipha ngaqala ngathole fresh good but it's a waiting game, lot of patience because nasekhaya njengoba ngisho bebesho ukuthi ahamba sis manje thulekile lapho ngikwami imoto zipaka ngaphandle because manje igarage seyiphendulwe isigodlo thulekile but the second it came time ukuthi ngiphume emsebenzini kwaqala ke ngoba kahle kumele ugcine ezile lento yes baqala abantu kwaba ukuthi nami ngibona umuntu abuya athi hayibo gogo kwenzeka ukuthi nokuthi sekulungile ngasho and the thing is you have to you end up having to build up the confidence yakho because you second guess le oyizwayo wena la uyazibuza ukuthi hayibo mina ocabangayo kanye bayakhuluma ngempela noma sewuthwasile sewusele wedwa phela manje ugobela akekho kumele uzibone yeah kumele ufundisile ukushiya kanjalo ayeke uzima la kumele uzibonele ukuthi wenza kanjani uzobuza abantu ukuthi makunje kunjani ngenhlanhla mina benginabo ubhuti khona umunye ubhuti wami umgwazeni ose eBay but le indawo mozonyuka uyenyakatho yena ke akakaza angishiye namanje mekukhona into engixakile ngifonela yena mina angisiyena angena kubizwa ngani ucwepheshe I don't mind asking for help baningi abantu abangisizayo if khona into engayi understand and if wena uzofika kumina ungitshela ukuthi and ngikutshele kahle ukuthi angiyenzi umuntu khona umunye befuna ngimsize ngengane ngamtshela ukuthi angithinta ingane angiphiwanga mina ezinganeni kwaye zami zichathwa omunye ugogo angiphiwanga ezinganeni awuforced ngoba you know one thing ekufanele si understand njengabantu yes fine sizele ukuzophila but
kubalekile ukusiza umuntu ngeqiniso ngoba ekugcineni amathonga akhe azokulekelela ey'ntweni zakho ney'ndlela ozihambayo. nakwabanye Yes. eyi i-gambling kahle kahle ayifuneki kodwa khona bathatha amashasi ubone ukuthi la omunye umuzwa ngisho emlonyeni ukuthi hayi iy'ndaba zakhe akazazi kodwa omunye uyazi ukuthi yazi ngisho akulaphe nje sakhuluma Yes. engakasebenzisi umuthi uze uthi yazi ngavele ngaphola ayizithi ifike emthini vele sekazenzakalela. Yes. And another thing that's important is uyabona noma ngikuhlolele ngikwazi ukusho ukuthi ayi yabo lo angathi uhamba nabantu abahambiselana nesithunywa kakhulu. Lapha imithi ngeke izikusise. Okay. Kube ukuthi hayi lo unamakhehle begqumile bezwana nemithi anibona bazomvulela imithi izokusiza lapho. Kanti kahle umuthi awusebenzi kiwo wonke umuntu. No. Hayibo. No. Ngingaqhuma ngenzeni nemithi yakho kungenze kulutho. And funny enough ufika ufune ngikunika iswasho. 3 days uqala ukubona umehluko usebenzisa iswasho ukuthi hayibo. So indaba iqale enhlolweni. Fanele ngikwazi ukudifferentiate ukuthi lo muntu lo abantu ahamba nabo abayifuna imithi. Khona laba bebesonta sterek but manje sebefike la befike khona and mele bazibheke izingane and the second you use izinto zasesontweni even if it's just water. Kube ukuthi amanzi ayokhulekela usebenzise wona ubone imehluko baqale bakuvulela izinto. Kuyafana nalokho ukuthi umuntu umthathu uyomgeza umgeze one size fits all ukuthi ufake inkukhu igazi ithin khona amadlozi angalifuni igazi alichithwa noma kanjani. Yo yabona lapho ngizokwenzela kube ukuthi abalifuni igazi kumoshakala izinto even worse. Because angiqalanga ngabhekisisa ukuthi lo muntu lento kufanele ngiyenze kanjani. Not everybody ekufanele ukuthi umchithele igazi. Not everybody ekumele uthathe igazi neempawu zenkukhu ufake laphana ngoba iyona indlela wafundiswa ngayo ephehlweni. It won't work for everybody. You have to then kube ukuthi ubone ukuthi ngoba mina umuntu ngizomgeza ngenyongo angisebenzise igazi. Bebefuna inkukhu ngizokhipha inyongo gezwe ngenyongo nemithi yakhona. If kuyisithunywa kuba yiwasho ubisi lakho amaqanda lezi zinto lezi uthandaze futhi uthandazele umgeze ubone izinto zakhe eziqaqeke noma esendlini abesebenzisa iwasho. Kuhlukile. Kuyafika vele ekuthenini ngcineni lapha ngokukhipha igazi ngokuchitha igazi mhlawumbe esilwaneni. Yes. Kukhona la kudingakala khona. Kodwa kunamgozi kakhulu. As long as you know into yenzayo. Moyazi into yenzayo uzokwazi ukuthi uphilise. Uyabona when it comes to izinto njengokuhlambulula umsamo liyadingakala lapha igazi. Angeke uze ukubalekele kumele kuqalwe kugezwe igceke before kulungiswa indawo la kuzophahlelwa khona if round uyakhiwa kube njalo then kube ukuthi niyabangenisa abantu abadala. Nibalande entabeni emanzini endaweni ezihlukahlukene nihambe nibamemeza kube ukuthi nibafikisa bonke egateini. Nifike egateini nibamemeze bangene nibangenise emsamo nibamisela ilade ukuthi bamkelekile nali ikhaya la sibanibani. Ela nihlale la kube ukuthi and futhi la ukhona whatever you do hleze noma ukhuleka usondeza laba abahlambulukile. Ngoba uzodonsa umthakathi wa dala owashona vele engcolile nento zakhe afika kuxake. Ngoba nezangoma yabona mawuzothathisa umuntu umbone ukuthi mhlambe lo unomoya khona ugogo wahamba wayigcwele estradini. Uma uqala umhlambulo. Okay. Otherwise uzoba isangoma esinjalo. Esijomba athi engena uxolani ngibona insizwa ngithi yo banda abanenhlanhla in kanti lo gogo wena nje awusakwazi ukuhlala nje endaweni eyodwa yajomba kubalekile kuyezwakala gogo manje ugogo wena udila ngani mhlawumbe kahle uma mhlawumbe akazi noma ungabala noma uzovela uthi konke. No. Kodwa phela siyakho bese hayi mina ngazi konke. No. Asinakeka nazo siyavuma. No. Mhlawumbe ungashinje gogo wena. For mina kuba ukuthi khona into engichazayo ngabantu engihamba nabo is everywhere it's something different. Yeah. That I learn.
njenga last year ngaqala unyaka ngifonelwa umndeni. I won't go too much into detail but ingane yakhona beyihlanya. Okay. Yahlanyiswa kususela ngo2019. Abazali baze bashona ehlanya. Babeyiloyile. Yeah. Sure. Emndenini. Ayifu indeni bafowethu. Anyway, kwaba uthi okay fine, ngizoza ngahamba ngaya la ekhona uwenye province. Ngahamba ngaya la bekhona ngahlala khona. Okay. Kwaba ukuthi every week ngiyabuya ngizocheck izingane. Ngizocheck izingane zisele no auntie every week ngiyabuya. Okay. Kwaba ukuthi uzwa abantu bekhuluma. So every week it's down one voice. Angithi ngiyalwa and angindawo. Okay. Uyabhema, uyashunqiselwa, uyaqhuma, uyaphalaza, kwenziwa konke, uyachatha. La esikhundleni sakho uze khona. Ngiye kubo. Uhleli le kubo. Ngisebenzela kubo. Usebenzela kubo. Kube ukuthi kuyachathwa, kuyagezwa, kuyashunqiswa, kuyabhenywa konke lapho sengidonse bonke labangani bamphela engibaziyo ukuthi imithi banayo. Yeah. Ngaya kuvusa amazulu ngathi mkhulu letha umuthi wakho wesitswana. Ngaya kumkhulu uNhlenyama ongisizayo ngemithi wasejozini uyinyanga ke yena. Ngathi nayi inkinga engibhekene nayo. Ngaya kubhuda umgwazeni ngathi nayi inkinga engibhekene nayo. Ngashaya konke. Okay. After 4 weeks she was fine, the voices were gone. Hayo. For sure ngenkathi umlapha la ekhaya obviously nabo naye lo omloyile ukhona la. Bhuti uthu in the 3rd week hayi yangijikela ingane. Yangixosha kubo asikumina ngiphume yangithuka. Yipi yona lehlanyayo? Lehlanyayo kusho ukuthi sekuzophuma le yokugcina ngithi. Okay. I-voice le ayizwayo le emtshela izinto. And yamsebenzisa phela le. Yes. Hayi ngaye ekamereni ngadonsa ibhayi. Baba ukuthi siyathathana ke lapha. Nawe ususho ngenkani yakho ke. Ngizwe ngesilwane mina. Into engayazi nokuthi ivelaphi. It was literally about a month or so later umuntu obekade emlento uzile waqala wahlanya. Bangifonela ngathi nganitshela ukuthi angizingeni. Sekuhlanya manje lo ufake lezilwane. Lo ufake lento. Awu. Ngathi nganitshela ukuthi angizingeni. Ngizomenza lutho uzobona naye akaphinde enyangeni yamnika imithi ukuthi aloye ingane. Ish naye seziyakhala manje ibuyela kuyinto zakhe. Athi hayi use-admithiwe ngathi angifuni nokwazi. Abamthathe bamsesilungwini inkinga yena kufanele akhulume ukuthi yini ayenzini. Mama ukhosha umoya ngaleso sikhathi kwakuyini isizathu sokuthi aloye ingane lo muntu wasemndenini? It's a money thing. Indaba zemali. It's a money and success thing. Because I'm low way the parents' success. Unfortunately, now that they've passed, the children are kind of paying for leonto. Ukuthi ayibasala nezinto nabo abangazicelanga. Kukhona washona? Kwashona abazali. Balengane le. Walengane. Okay. Usekuusisi wakhe ke manje osebenzela ukuthi aphile. Ayikunzima indaba zomndeni. So indaba yomndeni yo. Umndeni enye inhlobo mina sengibuye ekuthwaleni. Ukuthi ngithwalile ngosibanibani ngathini. Mina into engichazayo kusho umndeni wakho? Into engichazayo ngohaphu ukuthi uvelathi. Hawu. Bathi uthwele manje. Hayi ngithwele mina ngine-mansion yami ngazi kephi nezimoto zami ezinkulu ngithwele mina. Hayi bomkhulu. But vele uma umuntu kamoya kuhleze nje ukhonjwa. Impilo yakho leyo. Wena ufisa ukuthi ugcine usuthwala? No. Kahle. Ngineyingane. Cha uzothathele ngenambuza kithi. Manje ngicabangela izingane. Because everything and noma ngiyenza le ngoba ukuthwala fine ukuthwala siyakwenza. Nathi uShuma wasifundisa ukuthwalisa ngendlela ethulile. Okay. But ahleze khona ama terms and conditions. Ahleze khona and ngiyakutshela futhi ukuthi mawuzosukela lento kumele wazi ukuthi kungenzeka. Angisho ukuthi kuzokwenzeka. Kungenzeka. And every year wena uye esigodlweni uyohlinza amagusha. Every year you have to at least 20 sheep every year ukuthi uqhubeke nalento. Slogane sikuphinda phindile.
Izinzima zona ezinye zazo. Uyabona nje ukuthwala ilokhu mina engibaziyo obungenabungozi thizeni but imali oyitholayo is not as much as lokhu. Okunomngozi Yes. nemali yakho ngithi ayifani. Yes, imali yakho na. Yeah. Yabona even ubhodi lo engikhuluma ngayo umgwazini wazi omunye ubaba eMalawi. Ekukuthi mawufuna ukuyothwala khona kuze kuphuma umuntu emathuneni avuka umbhekile. Uyo lo muntu ozomsebenzisa. Azokwenzela ke akusebenze lo muntu useshonile lo muntu kade ashona futhi. Awi. So lento idinga isibindi. Ayish. Idinga isibindi thina sakhula kuthiwa khona omunye ubaba ngase Cockstead obenenyoka ngazi ukuthi iqinise engakanani. Enenyoka izophuma leyo nyoka ikhothe melume futhi ungasabi. Awukho kanjani wena? Ngikho inyoka ngithule nje. Ikhothe kahle from head to toe ujike uhambe uzoba nemali ke. Hey, mawuthi abheka inyoka yakho ningakanani ayimbi. And mawusabi izogwinya ke lapho. Akufanele usabe futhi. Manje uzokwenza njani? Not even an ounce of uvalo. Ibuya kangaka lenyoka ukuzonkhotha njalo nje ngesikhathi esithile. Once. It's a once off thing. Ifika inkhothe nje bese ngizoba nemali. Uzoba nayo Kodwa but manje kumele ukhokhe la kulomuntu owumnikazi wayo. Kumele ukhokhe ubuyisa imali. Kodwa manje kabili ngathuka iyangidla. Ayingeke yabona isithwalo. Mina ngizwe kuthiwa khona lesi sinzima. Yabuyithanda le topic wena. Cha, hayi. Ukuthi sengutholile yazi ngithola umuntu oyikhulumelayo. Awuthi ngakuyeke. Akade uyasazi kodwa lesi sinzima kakhulu umkhulu. Lesi bathi lesi ngeke lesi hayi. Bathi khona kodwa basithatha ungixoxele uyothi lesithwalo ufanele uyijabulise ka8 ngosuku mhlawumbe bathi ngesigisi ngifuna ukubuya ngesigisi yazi igama lezulu liyahlambalaza ngifuna ukubuya ngesigisi bathi ake nje ukushaya indlwabu Okay. kufanele ushaye ka8 ngosuku per day kufanele ushaye ka8 ngitshele ke mkhulu ekseni kuyoze kushaya intambama kufanele njalo kusho ukuthi every hour or every 2 hours uyawahlukanisa angiyazi leyo ngazi le eyokuthi and bakhona basithatha ikabili yokuthi ulala nabantu besilisa kuphela awulali nomuntu wesifazane naso nje leso sinzima. Yes. Into ongayazi oyifica emhlabeni. Ukuthi khona enye yokuthi uphisana ngenzalo yakho. Awubi nazo izingane wena at all. Khona umunye ubhuti wayithatha ngale KZN kwaba ukuthi usetshela usisi wakhe ukuthi akazale noma as many children as she wants. Uzozinakekela zizoba izakhe. Kanti uyazi yena ukuthi uphisene ngokwakhe. And manje obvious lezi ngane mawushona uyayifica ezulwini zikulindile zonke futhi uzophendula uthini kuzo and sekunzima ke kanti kunzima ke manje uzophendula uthini hambile ngeemoto kwamnandi waqhwa kahle wahamba amahotela phezulu yebo so mina yona into engiyisaba kakhulu ukuthi ngizele mhlambe if I was by myself just me sacrifice ngawo ngingenazi izingane. Yeah. But at the same time into kumele uyiunderstand is ukuthi yes fine sinaso lesiphiwo but even if you look when it comes to izinto zemali kuyasho ukuthi money is the root of all evil. So if manje nginemali ngizokhohlwa ukuthi lesiphiwo ngasitholela ukuthi ngiphilise abantu. Sengihambela le kude gogo kephi hayi ngise Dubai. Ngizokubona mengibuya la ngibuya khona ngiya somewhere else ngenxa yemali. Angisawenza umsebenzi lo wokuphilisa abantu ekufanele ngikwenze. Ngoba ngigijimisa imali phambili. Yani. Kuba right uma ukwazi ukuphila, ukwazi ukwenza izinto but still you don't forget ukuthi umsebenzi wakho kuyini. Nikona okubalekile. Manje wena mkhulu uyakwenza lokho ukuthi makuvuka idlozi ebusuku uvuse umkhonyana ukuthi uthasha ayihlomba ugide ngoba ayikhona mfana ngixoxela ukuthi akasalala umakoti wakhe uvela mvuse ngo1 ikathatha kasha ayihlomba abugidisa ubusuku bonke. Usuke ethwasile lo muntu. Bese ethwasile. Ye umnikazi wedlozi. Ngathi waseqedile enze yonke into kodwa manje umkhonyana uthi uyakhala uthi lo muntu ngivuse ebusuku ngathi angike askile. Mhlambe bekhona ukushodayo. Kuye lo. Yeah. Ayenzeki mina ayenzeki kumina. And futhi angisona lesangoma uba ngumsindo ngisho etaxini.
So kwakwenzeka ngingakathwasi nginga-understand nami ukuthi kwenzakalani. okay. But now ngize if ngisendaweni ngiyakwazi ukucisha i-transmitter kube ukuthi ezinye izinto angihambi futhi ngihlolela abantu emgwaqweni. Akuvumelekile lokho. So mkhulu unawo sigene empilweni yakho una indumba? Yes. Amathwaso nawo? Yes. Uyathwasisa? Yes. Noma ubani ufuna ukuzothwasa nje wamukelekile? No. Kanjani manje? Angidlali kanjalo. If kuukuthi imine kufanele ukuthi ngikuthwasise kukhona izinto osuke uzibonile kulelo phupho. Khona ibhayilam ayidleli khona elinye. Ozongibona ngigqokile kulelo phupho. Mawukwazi ungichazela kahle. Khona umunye wangisendela imessage, I think she saw me on social media. Wathi mina ngimele ngimthwasise. La ngimphenya khona ngimbuza ukuthi okay if ngithongile ngithonge nginjani bengifakeni wahluleka ngathi ngicela uphinde emsamo hawu kahle mkhulu. Ngeke bhuti. Ojikisa ingane yabantu? Ngeke bhuti. Akube ukuthi uza kumina nento eqondile. Akudlalwa la. Ukuthi khona umunye oze wafika ekhaya engazi. Wafika ekhaya ingane la ifika khona lavukelwa lavuka idlozi kwaba isiphithiphithi kasho lapho ukuthi uyabona leyo ukuthi umuntu athunyelwe. Yeah. Iyona indlela ekufanele and you have to be patient. Every time uthwasa ethengene ekhaya uqale ngokusaba because ubekuvele kudlule usobaba. Vele mina ngihamba nabo. Okay. Vele kudlula usobaba uyawazi. Ngisathi ngizobuza ukuthi ngegama ke mina ke kodwa inini ningaske nibize ngegama. Adlule ikwazi ukungena ingane. Usobaba umnumzana. Okay, mina ngivumeleke ukuthi ngicha ngisho ukuthi yebo like inyoka. Yes. Oh, ehlala kuphi khona esigodleni? Uthini mkhulu basho wasuthi indaba engakhe? Hayi mkhulu ke. Uyawubeka qani. Ziyakhala la. But nje kube ukuthi every time she'd come ekhaya. Angene ethukile umntanami asho ukuthi mkhuyena bengibiza ngomkhulu because bethwasiswa ikhehle. Asho athi mkhulu ngithi vele nje angithi ayikuthusa ayihlaselanga ayikwenza ngalutho. Iyakwamkela ikhombisa ukuthi hayi ufike khona. Uhlala nawe nje wakho usobaba. Hayi abantu abadala kusiwona wami. Ayizakhala. Abantu abadala akahlali nami akahambi nami but ngokomoya mekumele abonakale umuntu uyambona. Hayi ukuthi ngifuyile esigodlweni cha. Imkhulu namandla bafowethu hayi ngiyanivuma ngeke. Hayi izangoma zikhona and it's very important for you to embrace that part of who you are. Very very important because the second you embrace the fact yokuthi imina lo nakhe ngikwenzayo izinto zihamba kahle ziyakhanya futhi kuba kuhle. So mkhulu abantu yakubahlola ngayo yonke indlela nasefonini umuntu okude yakona ukuthi mayikufonela umhlola. But I prefer a video call because ngifuna ukubona. Oh, a video call. And before sihlole ngiyacela izibongo zakini zonke. If uzazi zonke zo4 ngiyazicela. If you only know mom and dad, perfect. Because enye into which is what I experienced ile ukuthi ngingane yakabo malume. Noma umakhulu engideketisa ungibiza ngomanqodi. Okay. Even though my surname is McDonald. Okay. Because ubaba wami azange alobole, azange ahlawule, azange kwenziwe lutho. So even though ngizalelwe emshadweni ngingane yakabo malume. Uqinisele kuba njalo yes. So your mother's side is very protective. Over ingane esiyazi uthina ukuthi ingane ya like hayi. Akuyona ingane yalapha. Yes. I have the same situation with my children because angithi owami umkhwenyana zangalo bethe bezolobola uMcDonald wabashijikisa wathi yena akazenzi lezo zinto. Ubani? Baba wami. Oh baba wathi athi cha akayizi leyo. Wayishada ingane yami ozoyiphatha kahle. Kanti naye akazi ukuthi what the future holds. Kuyafana bengekazi akwazi ukwamukela amalobola ngoba bekumele ukuthi ngiyolotsholwa kaMadiba.
Ngiyabona ukuthi bayindele. Iningi lento le. That's where and the futhi ifuna iqiniso. That's where the confusion comes in. Because ungathola ukuthi kwayena ugogo washada ngokwesonto. Azange kwenziwe izinto zamasiko. So kwayena ubaba wakho kanye uma wakho usuke ebelonga esibongweni sagogo. Yabona ukuthi that's why I always say to people ukuthi before you unlock something, be sure ukuthi you're ready for everything ekufanele ukuthi yenziwe for you to fix past mistakes before you get to fix your own. Okay. So yena umkhulu uyasonta? Ba. Wena umkhulu. Wena umkhulu uGaphu. uGaphu ugogo yes esontweni eziyoni. Usonto eziyoni. But hayi la angikaze ngithole isonto eziyoni la. Oh. Angaze ngithole ekhaya yes. Athi nasesontweni bayathakatha. Okay. Esontweni nabo baba busy. Yeah, baba busy. Oh, okay, ziyakhala nakhona. Ziyakhala nakhona. Kanti siphelaphi kuphi la right khona? Ziyakhala nalapha especially uma uzosonta nezangoma. Kunani niyashana nodwa? Ngiyaliwa lapha. Sekudepend ukuthi wena uqine kangakanani kahle kahle. It's another reason why mina ku rare ukuthi ungifice emgidini. Yeah. Angihambi. Emgidi ngoba vele uyazi ukuthi la nizotholana khona. Yes. Naw lento bakhona abantu njengoba ngibabalile nje engibaziyo ukuthi ngiyakwazi ukudependa kubona. Nabo benemgidi bayazi ukuthi bayakwazi ukungibiza. Nami ekhona into engikhona ngikwazi ukubabiza abantu engibathembayo. Futhi enye into that we've done is turned indaba yomgidi into something that it's not. Okay. Yabona ingane mayiphothula iba nomgidi, iphothula iphuma ephehlweni. Izinto ezidingakala lapha nomqombothi. Obhiya. Utshwala obovu, utshwala obumhlophe. Kube khona inkukhu. Thina what we've turned it into now is a function. Ingane kumele ithenge ama champagne, kumele ithenge ama tintini, kumele ithenge no. Umqombothi ungabikho. Uzana umqombothi lo. If ufuna utshwala bakho bulethe. Mina ngiyenzi kwayileyo nto. Ngiyugqilaza umntanami. If you want abo yini lezi zinto abaziphuzayo amahenis yes if ufuna lezo uzoza nebhodlela lakho kahle into ebalekile umqombothi la ngiyemgidini ngihleze I carry my own alcohol not because khona into engisabayo but ngiyenqena ukuthi ngistress yes for utshwala and siyabuthanda utshwala ngiyazi siyabuthanda ngiyazi futhi hey asebethanda lo mabudurayo ke manje oJameson yes. Yes, I'm drinking ginle. Crown. There's a crown. I want very. Mhlambe mase shonile ke thina abantu abethu bazosiphahlela ngayo. Ungidlengisile uSomizi washo ukuthi yena uzophahlelwa ngayo. Kumfanele because beyiphuza. Thina ogogo bebengaziphuzi lezo zinto. Kahle. Umqombothi bowugaya ubekwe lapho uphuzo. Phuza umqombothi ayilokho manje. iViceroy futhi abasayithenga iViceroy le eneyintambo. Yeah. Mina ngisebenzisa yona. Yeah. Nesminoff yes utshalo basalo. Izona izinto zabantu. Uyibeke neBlack Label lapha manje uzothenga lezi zinto zakhona eziqhumayo uzithatha uzibeke lapha ubani uzophuza. Uthi Somizi uzothekelana. I was watching something of his. It's champagne man, lama champagne abazithandayo. Uthi yena nje uzophahlelwa ngale. Futhi amadlozi akhe waphahlela ngayo because ufuna ukubabonisa ukuthi nazi izinto ezimnandi. Kodwa vele nami ngezwe kwathiwa akazi phela noma iqiniso bathi vele nje loshunwa kudala ukuthi ubaphahlele mhlawumbe ngezinto engathi izichipi yabona mhlawumbe iblack ngiyayibona umqombothi vele kumele hlalo khona kodwa bathi kumele upgrade ngoba nawo ngithi ucela izinto uba more. It doesn't work like it doesn't work like that. No. It doesn't work like that. Futhi izinto ozicelayo kusho ukuthi uzozithola kusasa. And akusho ukuthi uzoyithola zonke into oyifunayo. Yes. Because even uNkulunkulu will give you what he knows is good for you or what's supposed to be for you. Yes. You can't be fighting for something that's not for you. Khona ngicela ngoba ngiyithanda kanti khona ezidingo vele ukuthi ngibe nazo. Ezizayo. Ezizoba ngcono futhi kunalezi ozicelayo. Engizicelayo.
So it makes it a bit difficult. But the thing that I always argue ile yokuthi sithathe intwaso nezinto zomngoma sizenze what they not. Khona izinto that are set in stone ekufanele ukuthi zenziwe ngale ndlela ethize eyakudala. Yes. And we have to stick to them. We can't change them. Mina amathwasa mawahlala esihlalweni. If bengihamba nethwasa manje angabe uphethe ucansi lakho uhleli phansi. Usamba ngololo lakudala ngenhlonipho. Khothama. Thina kube ukuthi uhamba nomkhulu edrobheni eManguzi, if he's standing still manje useyathenga, mele uthi lento uzucansi yakho ugoqa. Until he moves. As he moves, noma ukhuluma nomuntu uthenge esitolo uyagoqa. Yeah. That's where you learn humility. Which is the point of ukuthwasa. Yeah. Ay. Oyihlaba iyazakala mkhulu, siyabonga mkhulu. Hey bathi inkosi ayiqedwa. Uyabona into abayipheli. Sisazoba lesikhathi futhi nje sanele sikwazi ukuthi kahle kahle ngathi asiyetolo ke siyophuza siyothenga kancane bese siphinde futhi siyabuya. Ayikhinki. Manje mkhulu indumba yakho konje uthe ikuphi mhlambe ngokwe location? Illa ikhona la but angithanda ukusebenzela la because la eGoli ngiyarenta. Okay. So if umuntu ngizomhlolela physically ngithanda ukuyokwenza emanzini nedlozi lasemanzini. Okay. So ngihlolela khona sihlale khona sihlole face to face. Okay. But if it's over the phone it's fine because ngisendlini yami la ngiphahlela khona. Yebo. But ekhaya ke ngizoshona eEastern Cape okanye Shepstone. Okay. So uhlola lonke uhlobo lomuntu osontayo ngasonto honjani lonke uhlobo lomuntu. Okay, so mhlambe mkhulu ama details akho ukuze bekwazi ukuthi bekuthole bekulandelele abadinga usizo. So mhlambe utholakala kanjani izinkundla zokuxhumana, social media, cellphone number? Social media ugogo uGapu RHAPU on social media. I do have mina lendlela ngithathe ngayenza ngendlela. I do have a website. Okay. Modern Day Gogo. Engitholakala kuyona. Gisanda ku launcha i-app yokuhlola. It's called Manifesting Guides nakhona bangangithola. Hayi mina ngacela ungangibheki kanjalo. Ngathi angeke ngilinde u50 mina ngicela ukuthi ningangikhiphe officeini nizongixake. Mina ufela manje. Hayibunkulu. Yazukulu hayibo. But ngokufoni umuntu ofuna ungithola it's 060 512214. 060 512214. Uzongithola ke lapho mina directly. Okay, iWhatsApp necall kulo number. WhatsApp angiwathatha ama calls because sometimes into eyenzakalayo ukuthi umuntu akufonele uqala umhlolele ngefone. So ngicela bangisendele ama message ama calls angiwathatha. Okay. Ngoba if umuntu ezongifonela sithi uyangifonela unenkinga ethize mhlawumbe unokuphathwa ikhanda whatever then ngiyagula. So I prefer not to. Okay. Mkhulu siyabonga kakhulu mkhulu ukuthi ube nathi studio. Mina futhi sisokoze ke. Yeah, siyathi bese sobuyisa futhi ukuthi futhi mhlambe siyalithola ithuba njoba nje sisebenzisane kamnandi siyabonga kakhulu. Ayikikika kehle kubonga mina. Namhlanje besihleli ke nomkhulu ke uRapa Gapu. Hey sesikhuluma kakhulu ngaze ngakhohlwa kodwa ke at least ngisondelile ngiqamelile hayi kakhulu. Angiqamalazanga kakhulu. Babukeli beEcoPoint TV siyabonga kakhulu ukuthi nihlale nathi ngiyathemba uhlelo lethu belumnandi kodwa kuningi sizokuza ngani nani ke ni comment niyazi ukuthi ama comment abalekile. Usubscribe akuthathi ngisho isenti noma imali uyasubscribe nje ngesithupha sakho ukuze uzobe ngoqala ukuthola i-episode makhona ama-episode esiwafakayo. Na uvumelekile ke ekhaya mbukeli ukusifonela noma usibhalela noma ngabe iluphi ofuna ukuza ngalo la ku-EcoPoint TV. Mina ke niyazi ke ngoXolani Mfowambathi ushanda indaba ezithi umthiyo Sontshikazi ushoda uMantindasi Nqomsodedla Madlebana Khwatshoza Icololo sekuye njalo umdedade yakho udakhela ucatsho sengiyaphuma sobonana ngenye episode elandelayo.